USmomoza udlale ngomlilo wadelela uWelile Mchunu. KuFacebook uSmomoza uphoste isithombe sabantu besifazane abafake izinto ey'mfishane wase esiphelezela nge-caption ethi uWelile Mchunu kumele agqoke njengalabantu besifazane afake naye into ey'mfishane khona into abafuna ukuyibona yena noJaiva noKhuba. UWelile waseyayibuyiselela ngoba lento uyezwakala noma ekhuluma ukuthi ayimphathanga kahle into eshiwe uSmomoza. Lona eligida ingoma laphakade wangifunani ngihlangana nalabo gogo abadayisa ngegolo mina uma ubafuni labo phakiswe laba awuqondi ngani umtshetshe bafuna usuzofaka igama lami ungifunani ngampela leli uqinise ngobuso lolu ngijwayeza ubani wena ngisha wena sahluleki lesi umcimbi ngingekho mina wahlala ungifaka endaweni engingasazi nje Uhambe ngidayisa ngegoli uma ngibuka mina. Labo gogo labo baqonde ngani uma ubafuna. Ubatshela uyabathanda, usuzofaka mina phakathi le nja lena. Ngijwayele kabo namsunu nasimomoza. Phuma kimi. Lolu ubende lolu. Hawu, naye le nje busobuqosha ukuthi umkhova wakhehlelezi ngijwayele amasiko. Ugodo ngobuso uyakrima. Uyakrima, usuzodakelwa kimi. Coba ikekeso simomoza uphume kimi. Siyongidakela sekuze kube nini wena? Yabo phaka igolo wena yini uma ubafuna ungabaqondi? Ngoba usuzobanabelisa ngami nje. Uma ungibonga hamba ngegolo mina. Ngithiwa izobani le nja lena? Nani leli gida ngoba elingayindawo. Suhlule ukucula uzosifanela kimi. Lona eligida ingoma laphakade wangifunani? Ngihlangana nalabo gogo abadayisa ngegolo mina. Uma ubafuni labo phakiswe laba awuqondi ngani umtshetshe bafuna. Usuzofaka igama lami. Ungifunani ngampela leli uqinise ngobuso lolu ngijwayeza ubani wena ngisha wena. Sahluleki lesi. Umcimbi ngingekho mina. Wahlala ungifaka endaweni engingasazi nje. Uhambe ngidayisa ngegolo uma ngibuka mina. Labo gogo labo baqonde ngani uma ubafuna. Ubatshela uyabathanda, usuzofaka mina phakathi le nja lena. Ngijwayele kabo namsunu nasimomoza. Phuma kimi. Lolu ubende lolu. Hawu, naye le nje busobuqosha ukuthi umkhova wakhehlelezi ngijwayele amasiko. Ugodo ngobuso uyakrima. Uyakrima, usuzodakelwa kimi. Coba ikekeso simomoza uphume kimi. Siyongidakela sekuze kube nini wena? Yabo phaka igolo wena yini uma ubafuna ungabaqondi ngoba usuzobanabelisa ngami nje. Uma ungibonga hamba ngegolo mina. Ngijwayele ubani le nja lena? Nani leli gida ngoba elingayindawo. Suhlule ukucula usuzosifanela kimi.